Molweni sanibona. Ninjani niyaphila? Niyaphila bafowethu? Kuhamba kahle? Sithembe niyaphila lapha emakhaya. Yimi umfo kaMkhonza lo. Sesikhona la. Sesikhona la ekhaya. Asithembe niyaphila bafowethu. Konke kuhamba ngendlela. Asithembe niyaphila. Right. Umfo kaMkhonza lo onibingelelayo. Umfo kaMkhonza onibingelelayo. Bafowethu. Ngithi ake ngenze lo live ngokuthi ngike ngithi nje ukuxoxa kancane noma ukukhumbuza abantu kafishane ukuthi kahle sisukaphi la ne-MK Party ikakhulukazi nobaba uZuma upresident wethu ongiyena osungula i-MK Party. Ngoba ngathi abaningi bathanda ukukhohlwa kancane kwesinye isikhathi ukuthi kahle ubaba uZuma usukaphi, ungumuntu onjani futhi. Ngiyabona nje kunabantu abaningi abaloku begxeka bethi hey uZuma kahle unenkinga ngoba akathathi inqumo ngesikhathi esifanele. Kufanele ngabe uthathe inqumo ngokuphathelene nesimo esenzeka kwi-MK Party eMpumalanga ikakhulukazi. Bathi kufanele ngabe uthathe isinqumo ngokusheshsha akhulume obala and all that. Kanjalo no-SG uFloyd Shivambu bathi kufanele ngabe usecacisile about iMpumalanga. Kanjalo ne-National High Command kufanele ngabe kukhona kucacile ngeMpumalanga. Bafowethu, i-MK Party is only 1 year old. It's only 1 year old. Ukukhumbuzana nje ukuthi i-MK Party is only 1 year old. Uma i-MK Party i-1 year old, it means ise-organization esaku-formative state noma stage mangayibeka kanjalo. Isakhiwa. Uma umakhe akha indlu usuke ephethe udaka, ephethe isitini. Uma eloku akha kuyenzeka ukuthi ngiyakhumbula nje ngike ngaba involved sakha enye complex la eMkhondo la ngikhona. Ngangomunye wabaphusha ingolovane lapha silethe udaka kwakhiwa. Sakha impela. Kwathi nje sekuyoshona ilanga ngo-5 ntambama solo siqala ekseni. Sesizoshayisa. Hayi kwavele kwafika umphathi wale company mayibuka lapha bebheka bathola ukuthi hayi lapha phezulu ungathi kukhona la kutsheke khona. Bavele bakusho straight ukuthi yonke lento esiyakhe namhlanje izoqalwa phansi futhi kusasa izodilizwa. Ngangempela kwenzeka kanjalo. Ngakusasa kwaqalwa phansi futhi kwabekwa udaka nesitini kwayiwa phezulu. So ngizama ukuthini ngale nkulumo yami? Ngizama ukuthi uma ngabe usakha noma wakha kufanele ulindele ukuthi kwesinye isikhathi mawulokubeka isitini nodaka
nama-water pass yonke into le yokuqala nani and all that bathini fish yini le ntambo le yokuqala okuqondiswa ngayo fish what whatever. So kwenzela ukuthi kuqondiswe izinto. So uma ngabe i-MK Party kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo, khumbulani ukuthi ithe mayisungulwa kwaba nama-convener bekwayo kwabangwa kwaba yilokhu nalokhu. Kwaba yilokhu nalokhu, not just eMpumalanga, but iMpumalanga iye yabonakala kakhulu naloyo mbango. Sikubonile kuma-previous convener noma kulabe babangey'khundla zokulida eMpumalanga. Kwangazuthi ngendlela okwakwenzeka ngayo, it is now permanent post. Kodwa it was temporary, it was interim. Abantu babe lokhu bekulibala ukuthi uMsholozi selokhu uyagcizelela even kuma-public speech wakhe uthi lama positions enginike wona a-interim. Yabona, lama position enginibeke kuwo awesikhashana. Kwabaningi kwakungangeni la, kodwa abantu babe lokhu bese sebekhomba loya naloya ukuthi mina ngihamba nalo, mina ngihamba. Into yayingabalekanga neze. So lento eyenzeka ku-MK Party manje ayiqali, futhi uMsholozi uma esungula i-MK Party wayazi kahle ukuthi kuzokwenzeka zonke lezi zinto ezenzakalayo njengamanje. He knew very well. uMsholozi akazange asungule i-MK Party nje overnight. He planned, wazinika isikhathi waplana for, and azi ukuthi uzo-expecta ama-challenges afana nalawa khona manje, because kunabo somathuba abaningi njengamanje ku-MK Party. Kunabantu abaningi njengamanje abalana for their own personal gain. uMsholozi wayekulindele, ukhumbule ukuthi usuka kwi-organization efana ne-ANC enomlando omkhulu walento engikhuluma ngayo. Abanye sikhuluma nje sihamba phezu kwawo baze balahlekelwa impilo yabo, kubangwa and all that. Yingakho uma ungathatha ukubheka nje nalento le elokhu iphushwa ngabantu manje bethi akiwe conference, akiwe conference, akube nama-elections. uMsholozi unezizathu, wazibeka futhi wazicacisa ukuthi kungani i-MK Party ngeke isheshe ibe ne-conference. No-SG ukugcizelela futhi ukugcizelela njalo ukuthi kungani. Even kwi-conversation abe nayo ne-Newsroom Africa izolo, uye wakuveza ukuthi indaba yo-electa ama-leader ingozi kakhulu ngoba kugcina kungene kuma-positions abantu abangafanele, bagcine bedestroya i-cause le eyakhiwayo noma i-organization le yakhiwayo ngoba bezifunela lokho okuzozuzisa bona. So lezi zinto ezenzakalayo kwi-MK Party njengoba uMsholozi ne-National High Command beloku bethatha ama-decisions bodwa ngasese, be-appointa futhi bodwa. Thina sibona nje sekuthiwa ubani manje uyini. Recently nje sibonile kukhishwa ucommander wethu lapha eParliament uMzwanele Manye, kwase kufakwa esikhundleni sakhe umama uColleen Makhubela. Konke lokwenziwe ubuholo obuphezulu be-MK Party. Kunezizathu zokuthi kube kanjalo, kunezizathu. So kulaba ikakhulukazi nje abathi bajaya ukuthi akiwe conference, izinto ngeke ilo i-conference ilungise lutho, kunalokho izokwenza izinto zibe worse. Into thina esiyidingayo kwi-MK Party i-1. Let's just humble ourselves, asizithobe kwi-leadership ekhona njengamanje. Asihloniphe iy'nqumo ezenziwa i-leadership ekhona njengamanje. Sikholele ukuthi benza izinto ezifanele for i-organization ye-MK Party, futhi benza izinto ezifanele for i-country. Akujahwe indawo la kutatazelwa yini lena eseyenza abantu
bafune kuphuthunywe kangaka kuma elections noma kuma conference kuyokhethwa abantu ngoba mawungabheka lokho okwenzeka manje njengoba sibona nje especially kakhulukazi la kithi eMpumalanga indlela ekudonsiswana ngayo in terms of ukuthi ubani okufanele alide and all that kuyakutshela ukuthi akungitshele mangayiwa ku conference nje kunje nicabanga ukuthi wona leyo conference ingaphila kahle angeke iziphile kahle because le chaos ekhona njengamanje it shows ukuthi uma bengathiwa kuyiwa kuyokhethwa kumanje bese kufika lapha kukhethwa labo bantu banikwe ke lawo ma positions kuyokwenzakalani kulaba abangekho happy ngabantu abangeke bakhethwe okokuthi bayabalandela kuyokwenzakalani umsholozi mina ngimthandela indlela ayicabange ngayo lento ukuthi aloku nje sibeke kwi position engayibiza ngesuspense ukuthi sihlale seloku sithi ngabe kuzogcina kwenzakaleni yabona nje special la eMpumalanga indlela okwenzeka ngakhona lapha phezulu siyabona kukhona abathi no sihamba ne-leader le khona abathi sihamba ne-leader le ene nawo ama-leader lawa abhiza ayasebenza ngendlela asebenza ngayo uyayibona so njoba esebenza ngalendlela asebenza ngayo ama-leader anabalandeli abathi sihamba nobani nangapha futhi sihamba nobani imagine ke njengoba kumanje kune contest ekanje engafanele futhi nengenasidingo kangakanani ke uma kungayiwa conference ngokusheshsha ubaba uZuma uyazi ukuthi wenzani yiloko engifuna ukugcizelela uSG uyazi ukuthi wenzani iNational High Command ileadership nje yonke yeMK Party ukusuka phezulu lapha ukuza phansi bayazi ukuthi benza kunezinto abayidiscussayo ngasese for the good of the organization okufanele thina ngaso sonke isikhathi sifunde nje ukuzithoba silalele silindele ukuthi bathini kakade umsholozi uyena osungule iMK Party so if kokuthi thina kumanje sesiqala mhlambe ukufuna ukusuggest izinto ukuthi azenzeke ngalendlela ekubeni basebhizi bayakha ngendlela nathi siyasuggesta at the same time imagine njengoba ngikhuluma ngokwakha nje uma ngabe ngilokwakhiwa ngiloyathi lesithini sibeka nomunye athi sibeke kanje izoqhubeka indlendlu iyephezulu into ekufanele siyazi ukuthi kufanele kube at least babe bancane abantu abathatha ama decisions ukuze umsebenzi uqhubeke phambili abangabi baningi because angeke kuze kiwe phambili sizoma ndawonye nje uyayibona so ingawo ngithi asilaleleni lobuholo obukhona asizithobe kubo sibethembe futhi lobuholo obukhona lokho kuyosisiza ukuthi sikhona ukuba nepeace neharmony ngoba njengamanje lento eyenzakalayo hayi bafethu isolution nje iyodwa la bekuwukuthi ake silaleleni ubuholo obuphezulu mangabe bekhuluma nathi abaholi bethu through ama platforms noma kuma briefing noma kuphi asilaleleni noma bekhipha ama circular nama letters asilaleleni lokho okushiwoyo lapho kulandelwe kona sike nje seyifundisa kwesinye isikhathi nje funa sike singasheshi ukuphikisa siyeza leso sikhathi sizovulelwa ngokuhamba kwesikhathi isikhathi sokuthi abantu ake baqhamuke balobhishe benze yonke into besho lokho yanalokuya abakucabangayo njengamanje bekungakabi leso sikhathi manje kusa appointwa aku electwa uma ngabe appointwa thina sizithoba kulawo ma appointments esinikezwe wona asisuggest ukuthi lo fakiwe mina ngithi siyeza leso sikhathi asifundeni ukulinda bafowethu asifundeni ukulinda siya kuma local government elections next year yoba siya kuma local government elections kusazobekwa ama candidates azosilate emawadini sizokhona ukuzithoba kulawo ma candidates sizokhona ukuzithoba uma ngabe lawo bantu sebakhethiwe belida amawadi wethu sizokhona ukwenza lokho
asisifundiseni manje ukuzithoba bafethu. Ubaba uMsholozi uyayazi into ayenzayo. Iloko mina ngifuna ukugcizelela ukuthi uyayazi into ayenzayo. I-leadership ye-MK Party yonke ngoba akasebenzi yedwa. Uhleze ekugcizelela uCommando Floyd ne-head of presidency laphiyana ubaba uMzobo uke wakuveza naye ukuthi uMsholozi ma-meetings uyalivulela ithuba lokuthi ilona lo yaphawula akafuni ukuthi bathule, uyabanika ithuba lokuthi basuggest lapha ku-leadership. Mabenza izinqumo bazenza as a collective, akenzi izinqumo yedwa uMsholozi, uzenza nabo kuma-meetings. So ingakho kufanele ukuthi sibahloniphe bonke uma ngabe kuphuma ama-decision, singathi le decision le yenziwe ubani. For example nje abaningi banalo ukuthi hayi i-decision yokukhipha ubani noma yokuxosha ubani ayenziwe le commander le. Ayikho into enjengaleyo. Kuba i-collective decision yobuholo obuphezulu. Asiyeke ukuthi siphakamise amagama abantu, siphakamise igama lomuntu sithi nguye lo ospoiler noma omosha izinto. Size sibabize ngamagama sithi sibona nje endaweni ukuthi noma kwi-province ukuthi kumosha lo. Ayikho into efana naleyo. Kune-leadership kwi-MK Party, ama-decisions enziwa ubuholo obuphezulu. Yiloko kufanele sikwazi. Awenziwa i-individual. Ake siyeke ukuthi sibe personal kubaholi. Sibabize ngamagama sithi kwenziwa yilo. Ngoba iphuthe elikhulu lela elikho iqiniso lapho. Yiloko nje engifisa ukukusho la njengomfo kaMkhonzo ukuthi bafethu izwe lethu sizolakha uma kuwukuthi sizimisela ukuzithoba kubaba uZuma nabo bonke ubuholi asebenzisana nabo. Uma singeke sikwenze lokho soba nenkinga vele. Sobona lo msindo khona. Asifune nje ukuzithoba. Kwesinye isikhathi ulibambe nje point lakho ngamabomu, uligodle nje, uligodle ipoint lakho noma unalo. Ulindele ukuthi makufika isikhathi lapho kuyothiwa khona hayi ke ama-branch nani ake balethe ke manje imbono yabo bese siyeza nembono yethu. Njengamanje imbono ekhona ye-MK Party iku-leadership. Bathatha izinqumo as i-leadership. Thina kufanele ukuthi sithembele ekutheni bathethe izinqumo ezi-right, sizithoba. Akusho ukuthi sesiyiphukuphuku ngokuthi sithatha le zinqumo abazenzayo noma mhlawumbe akusho ukuthi asisacabangi. No, siyacabanga. Thina ke okungenani ake simane sihlaziye nje izinqumo abazenzayo kuphelele lapho. Singabe siba vocal sibanga umsindo ngazo. Ngoba yikho lokuthi sikhulume sigxeke sithi hayi kube kumane siyeza leso sikhathi. It's not now. Yilo ke ngifisa ukukusho njengomfo kaMkhonzo. Siyakha laba bafethu kufanele ukuthi babe bancane abadecide ukuthi sitina sibekwe kanjani. Because mangabe bebabaningi nalo esho kwakhe ngeke lendlu iqhubeke ukuya phambili. Soba nalenkinga. Lento lena ngiyakholelwa ukuthi iyamkhathaza kakhulu uPresident Zuma. Kodwa ngenxa ukuthi ungumuntu ostrong none-experience uyazi ukuthi uzodila kanjani nalento le emkhathazayo. But yona iyamkhathaza ukuthi abantu abafuna ukuzithoba babekezele ngoba isakhiwa i-MK Party. Yilokho nje ngifisa ukusho bafethu ukuthi asizithobeni, asilindele noma yini ezoshiwo ubaba uZuma, statement ezoshiwo ubaba uZuma, statement esizoshiwo uSecretary General uFloyd Shivambu, statement esizoshiwo yinoma yipi imember ye-National High Command. Leso statement kufanele sisithathe njenge-statement se-MK Party, not statement se-individual. Uma kuphuma iletha kuthiwa ubani ukhishiwe kwafaka ubani, masingathathi leyo letha ukuthi ibhalwe ubani owenze leyo decision. Leyo decision yenziwe yi-MK Party, yi-leadership ye-MK Party. Asizithobe kuyo. Nami njengoba ngihleli la nginembono yami eminingi, ake ngikusho nje. Kukhona izinto engithi mangizibuka eziyinqumo ezithathwayo lapha ku-MK Party. Ngisho ukuthi bengingafisa ukuthi kube okungenani lapha kwenzeke kanje. Kodwa ngithuza ukuthula ngithi ake ngizithobe ngibuke lokho okudecidiwe ukuthi kuhamba kanjani. Yiloko okufanele sibe nako bafethu. Asibuke leadership ukuthi
mayithatha izinqumo ithatha kanjani siyamukele leyo nto leyo. Yilokho nje ngifisa ukusho njengomfoka Mkhonza ukuthi ake sizithobeni bafethu. Impumalanga singayakha thina ngokuthi nje silindele ubuholo obuphezulu, ubuholo ubaba uZuma, National High Command under i-SG yethu uFloyd Shivambu, nabanye abaholi abasebenza nomsholozi abakhona phezulu even nakuma province. Asibalaleleni sizithobe kubo, singaquestion ama decision wabo. Asikafiki isikhathi sokuquestiona ama decisions enziwa leadership. Asizithobe nje. Ayifane lento nasekhaya nje uma ngabe ubaba nomama ekhaya sebedecide einganeni zabo ukuthi imithetho yalekhaya izohamba kanje. Njobe ikhula ingane from 1 year to 18 years ibe iloku ihamba nje icathula ngani ngemithetho kaMama noBaba, ngemithetho kaMama noBaba. Ikhule izifike kwi age yokuthi sengayithathela ke na izinqumo zayo kuya phambili. Njengamanje thina sikwi stage sokuthi sinobaba nomama wethu okuyi leadership ye MK Party elidwa ubaba uZuma nasebenzisana nabo. Abazali bethu labo njengamanje. Uma sihluleka kulalela bona njengamanje angeke size siyakhe iMK Party. Asizithobeni bafethu. Mina ngendlela engiyibuka ngayo iyona solution nje leyo. Le inkinga engiyibukayo nje ikhona ezingaka MK, mina ngibona sengathi ikakhulukazi zibangwa ukuthi thina sihluleka ukuzithoba nje kubazali bethu. Ukuhluleka nje ukuthi siyitshele ukuthi singabantwana la naba abazali bethu okufanele ngasiyabahlonipha. Kuyothi makuvulelwa ke ithuba lokuthi bantwana nani ke manje nali ithuba lenu seningaqhamuka nama-suggestions. Liyovulelwa lelo thuba lelo. Nifuna kukhethwe kanjani? Liyovulelwa. Asingatatazeli bafethu, asingajahi. Ngicanti leyo mlayezo umsholozi azama ukudlulisela kithi ukuthi siyithathe ngaleyo ndlela le ndaba. Yiloko bengifisa ukusho kwanamhlanje. Njoba ngeke ngasho ngaphambili ukuthi sengizowenza ama live kanje. Namhlanje this was just a warm up. Officially ngizoqala kusasa. Njoba kuyi1 nje. Ziyi1 vele kusasa, yes, ziyi1 June. Sasa ila ngizoqala khona ke ngikhulume kakhulukazi about ama topics athile engizoba live ngawo. Nikhumbule bafethu ku live angise umuntu ogood la ku TikTok ngoba ngisaqala. Ngizongibekezelela basangifundisa nami ukuthi kwenziwa kanjani la. Kodwa nje isiqalo lesi nami bafethu ngisakhula la. Abafethu bazongilekelela ngoba vele bengisiza nje ukuthi ngiyenze lento. So ngiyabonga kakhulu nje ngokuthi ngiyabona nikhona la nilalele so yiloko nje engathi ngiyakubonga kini. Ngiyabona ama comments la, ngiyabona ama likes, ngiyanibonga nonke la. Ngiyabona naku nje oMbalenhle bakhona la, o General Peace bakhona la, oSifuba Semomozi, hey nalamagama bakhona, oChodi 1 na. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ningenile live la. Nabo madoda oDr Mgqibelo bakhona, ngiyababona la. Ngiyafunda ama comments, sibonge kakhulu. Khona nabangihlekayo la, Mbali uyahleka. Ngiyanibona nonke la. Kusazoba mnandi bafethu, kusazoba mnandi kakhulu. Ake ngikusho lokho futhi ukuthi angwenzela iMK kuphela lo live. Ngwenzela wonke umuntu olandela le page. Noma ngaba usiwe MK Party, uvumelekile ukungena la, siya discussa la izwe lethu sonke. Uma nje uyezwa le language engiyikhulumayo, feel free, siyaxoxa la. Mina ngijwayelene nabo bonke abantu bamaqembu opposer even MK. Anginankinga nabo, ngikholelwa futhi ekutheni kufanele sibathuke or sikhulume kabi ngabo and all that. Kufanele siphile nje sonke, sixoxe ngepolitiki kube mnandi kiwe phambili. Siyabonga kakhulu. Define ngiyakubona ukhona. Siyabonga kakhulu bafethu. Bando Phindoms noma uPhindoms, Musa Nsibande, Timothy Lingwadi, siyabonga Mabaso 93. Ngiyanibona nonke la, Mondli Kunene,
Ngiyanibona nonke bafowethu. Ngiyanibona mangabhekini baningi kakhulu. Bo Elina Phetla. Hayi angiyivale manje. Nasi isikhathi singishaya. Sizoqhubeka kusasa. Kodwa nje iphonti lanamhla belokuthini? Asizithobeni kubaba uZuma. Ake senzele yena nje i-peace of mind ngokuthi silalele konke okuvela ebuholini bakhe nobuholi asebenzisana nabo be-National High Command. Simhloniphe no-SG asinike yena umsholozi. Bafethu le ndaba ka-SG ake ngithi ukukhuluma ngayo kancane. Le ndaba ka-SG ibaluleke kakhulu kufanele ngiyithinte. U-SG wa-appointwa ubaba uZuma. Uma singakamuzwa ubaba uZuma ngomlomo wakhe ethi useyamkhipha, asihlonipheni u-SG, asilaleleni u-SG bafowethu. Asilaleleni u-SG. Uma ngabe kuwukuthi nje njengamanje akasho lutho umsholo ngoba sibonile le yancwadi ukuthi it was said ukuthi into engekho. So umsholozi sizolindela yena ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uma ngabe kunesidingo uzositshela. Manje akasitsheli lutho. Okusho ukuthini? uCommando Floyd Shibam usese-office and kufanele sizithobe kuye as u-SG wethu. Silalele konke futhi okuvele e-office lika-SG. Yiloko nje bafethu ngiyabonga kakhulu. Asisifundise nje ukusithoba. Liyeza ilanga la siyonikwa khona ithuba lokuphefumula. Yiloko. Ngiyabonga kakhulu bafethu niphile umfoka Mkhonza lo. Ngicela ukuyivala njengamanje soqhubeka kusasa. Thank you so much. Thank you so much.